ithula ubufakazi intombi kaMnisi itshela inkantolo ukuthi ngosuku okwatholakala ngalo isidumbu sikaLikhona yayihlezi naye. uPinky Kgantso ubelandisa ngempelasonto okwenzeka ngayo isigameko. Ngempela into engimangazayo ngoba uyibulele nini lengane ngoba ubusuku bonke ubuchithela ba isinqanda amathi sakho uma kuthiwa wena uyibulele lengane uyibulele nini ingane le. Ekuqaleni uMnisi watshela inkantolo ukuthi wayeseDaveyton ngezithuba zehora le-10 ngosuku okwanyamalala ngalo uLikhona, kepha lokhu kushayisene nobufakazi bentombi yakhe. Ngabe wena mnumzane uMnisi uthi ngehora 11 mina umeshaya bengilapha endaweni yaseDaveyton, lokho ke kusho ukuthi ukhuluma amaMpungi. Athe he lokukhuluma amaMpungi. Umphenyi wecala uvumile ukuthi akanabo ubufakazi bokuthi uMnisi wabulala intombazane ngaphandle kwencwadi efungelwe kaNelsiwe Mtshali owathi umsolwa uyena wagcina ukubonakala noLikhona Fose. Kepha abameli bakaMnisi bathi ngaphandle kwalesi statimende umbuso awunabo ubufakazi obuyamanisa umsolwa necala. But in all your responses that you gave on that aspect, it was about somebody that said they saw accused with the deceased at some stage. Is it not so? That's correct, Your Worship. Isidumbu sikaLikhona satholakala eDurban Deep Roodepoort ngemuva kosuku kubikwa ukuthi unyamalele sicuywe izitho ezithile zomzimba ngasekuqaleni kwenyanga edlule. Isicelo sebheyili kaMnisi sizoqhubeka mhla ziyisishagalolunye kwephezulu.